Ake sikhulume ngembangela yesinyama, ukuthi njengoba unesinyama, ngabe-ke sidalwa yini? Yini engadala ukuthi nje ugcine-ke wena usuba nesinyama? Kuzomele uy'qaphele-ke zonke lezi zinto engizoyizibala ukuze ungay'tholi ngelinye ilanga usunesinyama. Ake ngiqale nje, ukuphuphuma kwesisu, ukukhipha isisu, ukushonelwa bese kuba ukuthi wena awugezi. Ngaphambi kokuba ngiqhubeke, ngicela usifollowe, usubscribe ku-YouTube ukuze ungaphuthelwa noma ngabe nini uma kukhona ividiyo engikhuluma ngayo. Kanti-ke nokuhamba ulala nawo wonke umuntu ongathandani naye. Ulala nabantu abahlukahlukene, uhamba ucosha imimoya emibi kubona bese leyo moya emibi iphenduke ibe isinyama phezu kwakho, phezu kwempilo yakho. Kanti-ke nokusebenzisa umuthi qede ungawukhiphi kuyasidala isinyama nalokho, ngoba phela eminye imithi iyadinga ukuhlanzwa. Ihlanzwe-ke ngeminye imithi uke wayisebenzisa. Kanti-ke ney'dala ey'ngahlambuliwe nakho lokho kuyenza ukuthi ube nesinyama. Nokusebenzisa isibongo esingafanele kuyasidala isinyama. Ukubelethiswa isilwane kuyasidala isinyama. Ngikhulume kakhulu-ke ngesilwane lapha ku-YouTube, ungaphuthuma uyozwa kabanzi ngaso isilwane. Nokuphoswa-ke ngemithi emibi nakho kuyalibeka nje ifu elimnyama phezu kwempilo yakho. Uma ukuthi khona la ungazwanga khona, usungashaya usubscribe, ungifollow, uthathe inamba ngiyibhalile, ungi-inbox ka-WhatsApp ukuze sizokhuluma kahle, sixoxe ukuthi singakusiza kanjani, ngikwazi ukuthi ngikudlulisele kumkhulu ekusize. Ziningi kakhulu iy'mbangela, ziningi nje noma ngasayiqedanga izimbangela zani zesinyama. Ngiyi-inbox ucela inamba WhatsApp ngizokusiza ukwazi ukukhipha isinyama.